Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uPombela Sithembiso Samabhunu, baba mkhulu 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 phakade, amen. eBottas Hill, nakwaNgcolosi, naseMgwahumbe, eMona eNdwedwe, eMtshebheni, eMatikwe, eNanda, eMaqadini, eMaphephetheni, e-Avoca, ePhoenix, eMzinyathi. Yilapho okwakutholakala khona le ndoda yomSuthu eyayihamba ishumayela izindaba zikaNkulunkulu, othanda ukuba nomehluko kunalo uNkulunkulu oshunyayelwa ezimishini. Ayikhathali le ndoda phela njengoba yayikade ithole indawo laphayana emsizini lapho eyayihlala khona nomfundisi uMathi webandla lamaBaptist. Kodwa yayingalali khona phela ihlushwa yilo izwi likaJehova, ilala nasemahlathini. Ngoba kuyenzeka ihlwelwe khona lapha endleleni, kwesinye isikhathi ibe nenhlanhla ukuthi itholwe umuntu ozoyisiza ayilalise emzini wayo. Njengoba wathi kade yoshumayela ePhoenix, badlula endaweni yaseDanganye, kanti ilanga seliyashona, akanayo indawo yokulala. Yilapho khona wadatshukelwa yindiya okwakuthiwa nguPhasariya, elamnikeza indawo yokulala. Nakhona wayengahlali, wayifika ngakho kulala lokhu. Wavuka ekuseni futhi khona lapho engadlile nakudla, ehamba ethandazela abantu emgwaqeni, ebasindisa kwizigulo ababenazo. Kwase kuyindaba edumile kakhulu ukuthi nangu umfundisi osindisa ngezwi, maye kwaphuma nje ehamba lapha emgwaqeni, abantu bayagijima beze kuye, fika bathandazele abasindisi. Bese bekhetha inkosi, bese bakhomba isonto elikhona eduze ukuthi hamba ukuyosonta kuleli yasonto. Hawu, kanti ubabuyisela khona futhi ezimishini. Kulolo hambo lwakhe ilapho awela khona umfula umngeni, ebheke kwaNyusa nakwaBhoda. Lapho athola khona lo muzi wakwaNqayi, ezethola khona lo mfana wayegula kakhulu, uyise anikela ngaye kuye ukuthi uma ungamsindisa nokunika yena lo mfana ngoba usehluphe kakhulu. Izindlela eziningi wayezihamba naye lo mfana ayekade nikezwe yena wakwaNqayi. Kodwa njengoba wayesemenze waba umshumayeli, wayesephuma naye ehambe kwezinye indawo ehambise lona ivangeli likaNkulunkulu. Bashumayela emgwaqeni bese belandelwa izinkumbi zabantu. Kodwa okwakumkhathaze kakhulu yena uShembe ukuthi wayengenayo phela indawo. Waze wacela wona amakholwa ukuthi ake sithandazeni kuze uNkulunkulu asinikeze indawo lapho singahlala khona. Kodwa okunye okumkhathaze kakhulu yizo phela izingane zakhe lezi angazazi noma zisaphila yini, lezi azishiye lena entabazweni. Leli ndiyela luPhasariya babeke bexoxe ngazo izingane zakhe. Indiya mase limcebisa ngakho ukuthi ngelinye ilanga kofanele uzilande lezi zingane zakho, noma ungenayo indawo yokuhlala, kodwa ngingakucuphisa lana isikhathi osithandayo. Phela nayo indawo yokuhlala lapha yayiswelakala kakhulu, nemali ingekho, ukuhlupheka kwakudlangile. Nawo phela umhlaba lona wawudliwe kakhulu, indawo ongeke kube lula ukuthi uyithole. Abelungu babengabacabangelanga phela abantu, babebaphoqelela ukuthi baye emsebenzini njengoba bedle izinkomo nezimbuzi zabo kanye nomhlaba wabo. Kodwa futhi lapha ekusebenzeni bengabahlelele indawo yokuhlala. Njengoba kwaze kwakhiwa yona indawo yelokishi yaseSobantu, lapha basebekhalelwe kakhulu yena phela umbhishobhi uJohn William Colenso ukuthi laba abantu abamnyama phela sebevumile ukuthi banisebenzele, kodwa nina anibasizi futhi ngendawo yokuhlala. Naye-ke uShembe wayekulolu lusizi lokuntula izwe, etula indawo yokuhlala nokulala. Uma ehambela izindawo ehamba eshumayela. Kulezi ndawo ahamba kuzo eshumayela uhlala elandelwa izinkumbi zabantu. Ezinye zazithanda ukukholwa, abanye babefuna ukuzosindiswa phela ekuguleni kwabo. Kodwa abanye babethokoziswa ukubona nje imilingo yokuthi lo muntu uyenza kanjani lento ukuthi akhulume ngezwi bese kusinda umuntu. Ngoba phela abanye wayebabeka izandla, kodwa abanye wayimane akhulume nje bese umuntu eyasinda. Kodwa esikhathini esiningi wayengazwakali ukuthini, wayekahumzele nje, umzelela yedwa phansi, ingazwakali ukuthi uthini, kubonakala ngomuntu esesindile. Njengoba wayithatha abantu ebabuyisela kwamanye amabandla abobuKristu, abafundisi bazo ezimishini babethokoza kakhulu ngokugcwala kwebandla
bezitshela phela ukuthi amandla enkosi yabo, kanti phinde lokho bakubona ngokuthi mayisiqhamuka le ndoda ehamba ishumayela emgwaqeni ngalo ilanga langesonto, abantu babevele bengabesamnaka umfundisi uma eke waphenduka wabheka lena behluleka ukuzibamba abantu bephume ngesamagundane khona lapha esontweni belandele le ndoda ezimanga. Abanye babethi mabezwile ukuthi usefikile emzini othile endaweni babekhetha ukuthi bangezinakuza esontweni beye kuyo lowo muzi lowo kuyodunyiswa khona uNkulunkulu ukuze bezothola lolu sizo lokuthandazelwa. Phela uShembe lona njengoba wayephume kulo ibandla lamaWeseli nalo elamabhaptisti wayekade egcotshiwe phela njengaye umshumayeli, naye wayidumisa ngalo isonto leli. Kodwa wayengawacwayi onke lamabandla ngoba wayekade esonta kuwo njengoba wayekade ezwana kakhulu naye umfundisi uMathe. Wayehlala ngokulivakashela ibandla lamabhaptisti. Kodwa inkinga uma eke wafika wavakasha kulo leli bandla lamaKristu, kwakubonakala ngesibalo sabazalwane bencipha emveni kokuhamba kwakhe belandele yena lapha asuke eshumayela khona emgwaqeni. Lokho kwambangela enkulu inzondo indaba yokulandelwa ngabantu kanye nabantwana abancane ababengafuni ukuhlukana naye, ababezalwa ngabazali ababengakholwa, kanye nabafazi namadoda ayemlandela akholwayo nangakholwa. La madoda ayesanamathele emasikweni ayeziphuzela umqombothi, kodwa athatheka uma ezwa izintshumayelo zalo mfundisi ongumsushwana. Athi nangu uNkulunkulu wethu thina besimlindile, hayi lo nkulunkulu wezitha zethu. Phela abaningi ababengenile kuleli bandla lamaKristu babengene ngako phela ukwesabela izimpilo zabo ukuthi ma ungasonti uphikisana nombutho kanye nombuso wakhona eBritain. Babejabule kakhulu abanye abantu abamnyama bethi uNkulunkulu usesikhumbulile nathi singabantu abamnyama. Kodwa elinye iqembu labo abantu abamnyama lamadube esandlwana elase ligcotshiwe phela linikezwe izikhundla kuwo amabandla obuKristu, lase liqalile ukumbuka ngalo yiso lengulube. Baqala lapho-ke abafundisi babo ubuKristu ukuhlangana. Wathi omunye mayevakashela omunye wathi kunendoda lapho ebulala ibandla labo. Uma kungabuya abelungu bami abangiphethe abangibeka kulesi sikhundla sokuba umfundisi bayanginquma ebandleni uma ngihlezi nabantu abayisihlanu, kuyothiwa ngihluleka ukushumayela ivangeli uma ibandla lincipha. Nomunye umfundisi nomunye wayesho ukufanayo ukuthi nami nginaleyo nkinga yaleyo ndoda ethi uma kuyadlula ngasebandleni lami abantu bephume ngesamagundane beyilandele le ndoda. Kodwa inkinga yayikhona babethi mabebuzana ukuthi likuphi ibandla lakhe lomuntu kutholakala ukuthi alikho, uhamba eshumayela nje emgwaqeni. Aphinde atholakale nangaphansi kwezihlahla lapho ashumayela khona esindisa abantu. Phela abantu babegula bebehlezi kuwo lamabandla azo izimishini bengasindi. Phela uShembe ufika kulelizwe lakwaZulu kwasekunezinkinga eziningi njengoba kwasekubulawe amakhosi. Baphinde futhi abelungu bafaka izifo zokuphungula abantu bakwaZulu. Kwakuhlasele nazo izifo ezazifana nayo i-influenza. Abanye abantu abaningi ababegula insuku ezintathu bese beyadlula emhlabeni. Nabo odokotela babeyidlazana kakhulu, kuyibona odokotela babelungu ababengatholakali kalula. Umqali wendlela lona wayeseyikhandele udumo olukhulu ngako kusindisa kwakhe abantu abasebehlule izinyanga nabo odokotela. Kodwa lokho kwambangela ubutha obukhulu kubo abadube esandlwane. Abafundisi phela bakhona ezimishini abasebeqalile ukumfakela amacala kuzo izinkantolo, bempenda nangokuthi ufuna ukudunga izwe ubulala namabandla abo. Baqala kanjalo-ke ubutha bakhe uShembe ngabo abantu abasebehungulwe yizo izinkolo ezazifike nabelungu. Asazi ukuthi mayifika kwelakwaZulu bazomenze njani bona laba bantu asebakholelwa kakhulu emithini kanye nabantu basendlunkulu abanenkani enenkosi phakathi. Hleze bemjuqe ngawo umkhonto. Liyaguqa lapho ikumkedlela mzukulu amafutha omkhomvu idwinto emnesuka phakade. Amen.